ngangenzi degree sefuna ngiyiqede yani ye-theology yabona. So ngagcina ngayiqeda uNkulunkulu ekhuluma ukuthi okay, that's why abaningi bahamba bevutha begcwele umlilo kaMoya Ingcwele beye emaBhayibheli college bohlala edeskini bafunde, babuya ba-dry, babuya sebekhuluma inganekwane zona lezi ngoba sebeqhuba zona kade benazo esikoleni. Basuka esikoleni bathi hayi ngibiziwe sewufuna ngiqale eBhayibheli college, ubuyela kuze izikole zikaSathane uba vele nasi sikaSathane obungatshela ukuthi sikaSathane ubusithanda vele. Futhi utshelwe lapha nje uzophumelela. That's why befuna imali engaka. That's why bekhuluma ngengcebo abafundisa abaningi emasontweni abo. That's why bebiza abantu ngabantu babo ukuthi umuntu wami lona oba ufuna ishumi ufuna iminikelo. Yonke lonto it's corrupting. Okwalisheka ukuthi iBhayibheli lithini ngeshumi? Zayikhokha kanjani? Zikhokha kubani? Kokwenze njani? Zihlukene kangaka zona ishumi. Makuthiwa ufuna ukunikela lithini iBhayibheli mafundisa ngomnikelo? Because i principle lombuso kaNkulunkulu to give. uNkulunkulu wathandiswa ngakho wanikela ngoJesu. So thina iprinciple yethu ukuthi sinikele. So kodwa siyaliwe sinomyalo ukuthi sinikela kanjani. Asinikeli njengezwe. Abahambe beshaya amacilongo bememezela ema-radioini bememezela ema-television bekhipha emaphepheni ukuthi sesenza ukuthi senzela abantu ukuthi nokuthi sebewamukela umvuzo wabo ngokusho kwenkosi uJesu. Nawu lapho futhi labantu bahambe bumnyameni benza izinto zobumnyama bazi. You cannot blame them. But when usindisiwe, you're supposed to be a light. What is it to be a light? Ukuthi uzobatshela iqiniso lezwi likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthi kanjeni, lokho akakufundisi kwenze kanjeni. Mawukwenza kanjeni there's a consequence. There is a result and you'll bear the consequences. Angakuthethelela uNkulunkulu but ama consequences ayohleze kulandela. Ukuthi ujolile ukuthi ufebile wazalisa ngaphandle angakuthethelela uNkulunkulu leso sono but okusala ukuthi ingane izobizelwe ikhona. Iyohleze njalo umphumela ukuthi awumlalela uNkulunkulu awenzanga kahle. Ubuwazi ukuthi uNkulunkulu ukuthethelele futhi uyayizwa iphisa ukuthi uthethelela uNkulunkulu but i-consequence is there. Zifile ingane ekoleni. Ziyibulala ngenxa ukuthi ayiphasanga kahle. Zithakathene ngenxa ukuthi ubani uhlakaniphile kunobani nabazali bazo bayifunela izinyanga imithi abone zidliswe kuningi okwenzakala emsebenzini babulalena abantu bebanga position hayi bafowethu akuyona impilo yesombusweni kaNkulunkulu leyo. uSathane usebenza ngejealousy ngifundisile kwenye video lapha uSathane usebenza ngejealousy kwabanye uNkulunkulu anabe ngibachazile. Usebenza ngejealousy. Ufelana umonto ubani usephasile nawe sengificile kade graduate hey kusho ukuthi ubani usefunde ngaphezulu kwami usezothola ipost engcono hey ubani usepromothiwe yabona ngibuya khona ngiyakwazi kubhlungu ngabe ukuthi uhleli kwiposition eyodwa yabona umuntu aqashwe iminyaka nembalwa uyambona usepromothiwe usengaphezulu kwakho kubhlungu ngabe yini ebangayo lana kubanga imali kubanga udumo ihonor kubanga iposition ipride ego. Isikhathi siphelile bafowethu, do not pretend. Time is over manje. Isikhathi sokudlala sikho. Mokuthi unesonto sonto kulona alikhuluma iqiniso uyadlalwa yazi ukuthi wena uzoyiphendulela. Bayazi bona. Bayazi assignment yabo. Abanye kade bamshiya uNkulunkulu. Sekuyicover up nje. So we cover up nje ukuthi uJesu Kristu inkosi la ebandleni kushwela iBhayibheli vula iBhayibheli but baphumile ngenxa ukuthi bathandizwe bathanda udumo lwezwe bathanda iphumela lelizwe. That's why bezobiza iminikele ngendlela abayibiza ngayo yabona bafuna kushunyelwe ukuphenduka abantu bathinteke bahlabeke kumbuliso kaNkulunkulu kumbulu intando kaNkulunkulu asikho leso sikhathi kodwa amakhululo ngomnikelo ngathatha eside kabi isikhathi kuzanya ukuthi kuvukuzwe inhliziyo zabantu ukuze zikhiphe le imali efunakalayo basatshiswa abantu indlela thile. Sisazoyilanda abafowethu phambi kwehlalo sokwahlulelo. Judgment is coming. Bengaba kuhle ukuthi usubmit, bengaba kuhle ukuthi ube humble, uyithobe kule judgment because this is judgment as we speak like this is judgment. Judge yourself. Check yourself. 2 Corinthians 13 verse 5. Examine yourself. Test yourself. Judge yourself.